Yaba mfowethu, yila nginezinsizwa engiphila nazo empilweni. Futhi ngiyabazi abangani bami. You understand? Mina nginezinsizwa engiphila nazo. Nomanandisa mfowagumbi nangu la emva kwami. Haya. Kuvuka lapho man. Nginezinsizwa engiphila nazo. You understand? Bese kuba nabantu abaseduze nami. Ayingiqale la. Kulezi insizwa lezi engiphila nazo. Abafani bonke labantu. Kunama categories la. Kunama department. Kunama parliament. Kulabantu engiphila nabo. You understand? Nginosethu umfoka mtshali phansi eJimston. Unamanga usehle kodwa ngeke ungithinte khona. You understand? Nginoxolani mfwadlamini eRosettenville. Ngeke ungithinte khona. Kodwa unamanga futhi naye. Wangithembisa ukuthi soyophongolo le ngemoto yakhe silayisha abantu abafuna ukungena le ophongolo mhla ngiyoshaya isibhakela uphongolo enya qamamanga. Kodwa ngeke uzungithinte khona, ngeke ngilale ngadlile khona. Okay. Ngifuna laba abangenakho lokhu kuqala. Abarish. Bese kuba no Dan eJeep, no David umfowabo eJeep. Nkosi yami ithutha zaNkulunkulu. Bese kuba ubani omunye. Right. Yeah, nginabantu bami mina engiphila nabo. You understand? Kunabantu engiphila nabo ongeke uzungithinte bekhona. Abanye ba right, abanye bekho right. Yeah, angijabona umuntu nami. Ngathi right lo muntu. You understand? Bese kuba nomakhana Vesta. Let me tell you something about Makhana Vesta. She is so cute. Wow. Thank you.